Madunyiswe uJesu Kristo. Manje thando zami isa sibuke ivangeli likaMarkus chapter 6 verses 30 kuya 34. Bathe abafundi uma sebebuya bebuyela Jesu beyobethulela beyomxoxela ngokuhamba kwabo. Uma uya evangelini likaMark chapter 3 verse 14 uJesu ukubukela entabeni uyokhetha abafundi abalishumi nambili uyobasusa esixukwini. Ubasusa esixukwini kunezinto entathu afisa ukuyilungisa nokuyisebenza kubona. Eyokuqala ufuna babe naye, ufuna bahlele naye, ufuna babe moya munye, ufuna bazwane, ufuna bahlangane ngemimoya nangey'nhliziyo nangemphefumulo. He prays that they may be one. Evangelini lika Johannesi isahluko seshumi nesikhombisa uthi uJesu menza umkhuleko wasentabeni athi ngiyakhuleka Baba ukuba babe munye kumina, uma bemunye kumina babe munye kumina nakuwena. Inkonzo asibizele yona inkonzo yokuba munye, inkonzo yokubumbana, inkonzo yokuba munye emphefumulweni, emzimbeni, enyameni nakona konke, that they may be one. Shaya lo nkonzo ngoba uma singahlangene, uma singabumbene, uma singakhulumi ngezwe lodwa njengomndeni hleze sihlakazeke. Iyahlupa leyo nkonzo ngoba ayifuni ukuba lona abe nebhodwe lakhe naloya abe nebhodwe lakhe. Ayifuni le nkonzo lona abe nomsamu wakhe nomunye ashunqisele kwelinye ikamelo, kodwa ufuna sibumbane sibe munye. Ngithi uma kuphithizela kwabaphilayo kuphithizela kwabangasekho, uma kuphithizela kwabalele sibona ngesiphithiphithi kwabaphilayo. La ubona khona ukuthi izinto ziyaphithizela, ila ubona khona ukuthi izinto ayihlangene, ila ubona khona ukuthi bekumele baqale phansi bayolungisa ukuthi masibe munye. Ayikho into ehlupha njengokuthi niphakamisa umsebenzi kodwa egcekeni besiqhuma umsindo, abantu abasazwani ngokuthi musondela bese beyanqaba abanikazi bomsebenzi bathi asikwazi ukusondela ngokumsindo awukakahlanjululwa. Konzo qala ukuba babe munye. Konzo yesibili ubanikeza amandla okuba bakwazi ukwisana nalo lonke uhlobo lwemimoya. Banikeza amandla ukuba bakwazi ukwelapha lonke uhlobo lwesifo. Siyawadinga Baba amandla akho okuwisana nemimoya, okuwisana nezifo, okuwisana nezinto ezimelene nentando yakho, okuwisana nenkonzo kamina, okuwisana nezinto ezisusayo ebukhoneni bakho. Uthi ngifuna babe nami kodwa ngizobanikeza amandla, the empowerment. Athobhala kahle asibekene nenyama akodwa silwa nemimoya. Khona omunye umuntu othi uhleli naye endlini and only later you realize ukuthi usibani kade bemthwebulile kwele mimoya uhleli isiduku
nje phambi kwami, akekho aware ukuthi kwenzakalani. Khona omunye umuntu oba naye kwi-relationship kodwa akekho aware kwenzakalani. You realize ukuthi lo muntu ohleli naye kwi-relationship kade bamthwebula kwele mimoya. Uthi bheka, nginikeza amandla phezu kwemimoya, nginikeza amandla phezu kwezifo zonke, nginikeza amandla phezu kokugula konke. Kwesithathu uthi bona hambani niyoshumayela izwi eliphilayo neliphilisayo. Ngathi uthi kubona hambani niyoba ukudla okudlekayo, hambani niyoba umlomo ophilisayo, hambani niyoba amehlo alaphayo. Ekide ebuhlungu njengokubona ukuthi umuntu waze wa-undermine engashongo ngomlomo akuthi ungehlo aqale njengamanzi ophuthu maqedana akubona ukuthi vele lokho akukho kwi-status noma kwi-class lapho. Hambani niphile niphilise, hambani nibe mnandi bantu. Abathi babebona nina, abathi babehlangana nani, abathi babekhuluma nani, babuyele emuva bemdumisa uNkulunkulu. La madoda abuyele enkosini ayobika ngalezi zinto ezintathu. Nkosi senawe, sisahlangene nawe. I may not physically be there, but spiritually I'm connected nawe. Yangithusa mina umuntu o-expect ukuthi impilo yakhe ibe successful kodwa akazwani nabazali bakhe. I-connection yami noNkulunkulu unfortunately ngiyathanda ngithandi uyibeke ngabazali bami. Abazali bami banidlozi eliphilayo. Ingakho kubuhlungu ukubona umzali exolisa enganeni yakhe. Kuyisiqalekiso ukubona umzali ekhipha inyembezi ngenxa yakho. Kufunakala umzali axolise enganeni. Kufunakala umzali akhale. Khona ezinye izinto uNkulunkulu azosenzela zona ngokuhlonipha abazali, whether bahambe kahle noma bahambanga kahle phambi kwethu. Thandwa zami, uNkulunkulu akashongo ukuthi yazisa uyihlononyoko uma ukuthi akaphuza utshwala. Akashongo ukuthi yazisa uyihlononyoko uma ukuthi akanabo baba abaningi. Akashongo ukuthi yazisa uyihlononyoko uma ukuthi uyamazi baba okuzalana. Akashongo ukuthi yazisa uyihlononyoko uma ukuthi uyakuthanda. Uthe yazisa uyihlononyoko khona insuku zokwandezweni. Wanda uhambe kahle noma akahambanga kahle, wanda umthandile noma akathandanga, wanda wayefuna ukubulala noma wagcina, wanda unoma lumekele noma bekho, wanda uyamazi uyihlo noma umazi, wanda uyathakatha noma akathakathi, kodwa inkonzo ithe thanda, hlonipha, maqedane uthole ibisiso. Asho uNkulunkulu ukuthi abazali bethu babe uhlobo lokuthi ukuze sikwazi ukuphila ngabo. Sibizana nonkonzo. Ensoma sebebuyela emuva ayothola ukuthi Nkosi nakho la ngisekhona, nakho engikwenzayo, nakho engikufundisile. Bathi mabebuya bese yababuka uJesu ebese yababiza. Marcos ungifundisa ukuthi akubuyele encwadini kaMateyu sahluko se-11 Matthew chapter 11 verses 25 kuze kuye 30 athi wozani kumina nina nonke enikhatheleyo nesindwayo athi ngizonibuza enqabeni enguJesu
Ashaka maseyifunga izinto balekela bani athi uDavide ngenye imini athi ngisize Nkosi ekungishayeni kwakho akodwa uzungangibeke esandleni somuntu athi ngoba uyakungibulala athi khona ngiwele esandleni sakho. Kunomunye umuntu uthi uhambe endleleni uma ukuthi ulimalile Chingosi noma ngathiwa kodwa usibani ngakufithe kulesi simo. Ithi mayiqhamuka lezi insizwa sijabule ezike idangele ezike siyakhala ezike siyakolothelana ezike sizokuhlanganiso ezike ihlulekile ezike ishaba umhlaba uJesu wasa athothola kahle thingeza uJesu ungambuka nje awukwazi amanxeba engiwafihlile ngaphansi. Ukala madoda ayaJesu abasethu uJesu bafana bakithi athi wozana awendingi ikhehle njana yamdinga umnikazi omsebenzi uthi wozana maqedane ibesenza sambeni sendlini entsha sambeni siyolungisa izinto khona izinto engadinga abantu khona izinto akubantu abakumele bazazi khona amahlanzeko engamele siwakhulume phambi kwabantu. Mhlanje ufuna ukukhuluma nabantu abazi bazishaphi athi singayaphuma sisuka kuye abafa sobalekelathi funa ukuthi bona Jesu Kristu ulithenga lethu athi ukuthula asibona ithi nefa lethu ligcinwe esweni. Ngiyawabuka la madoda esonjela athi uJesu uzophula fike lingikhehla mina njalo kade lashona thwele imthwalo liyahamba
zingubo kodwa ngithwele nzima mangibuka inyawo sayinamaphatshazi ithi kade njala kade wahamba athi kude la ngiyakhona athi nabanye sebengishile athi sengidukile athi akusayiboni indlela. Oh moya ongcwele mangithi ngiyayisondela indaba ngiyemzini wala ivela khona la shona ikhehle within a year balilanda balifaka egcekeni bafake bani egcekeni makuthi umnikazi womsebenzi kude la yakhona. Jesu Kristo ulitie paletu atinokutu tula uyasipagona lefadetu onalipidwe sulwini ligetitwe amasinapo. Ngathi uthi wozani ngizokubangula ameva ngathi uthi woza ngizokuthoba imfimbo ngathi uthi woza ngizokusula inyembezi. Sambeni sihlane mina ngithi sambeni siyedlule ngenhla lasofike sihlane khona phansi maqedane bese siyathontshwa bese siyabangulwa. Athi bebabona uMntaka Maria ebesethi ngifuna nibe nodwa dengimangazayo ube sebathatha athi abawalele ngane isithuku sabantu sagijima ngenyawo oyongcwele. uJesu mebabuka labantu behamba uthi ubhala kahle wababuka babe njengezimvu engenamanuzi. uJesu ufuna laba bayophumula kodwa inkinga isakhona. Jesu ufuna laba bayophumula kodwa isizwe sikababa sashayekile. uNkulunkulu sibizele inkonzo leyodwa ungumlaphi wamagxeba umphelelisi wezinto ungumlungisi wokuhluleka kwethu. Ndlovukazi izulele nathi sibuze sizukele asikhaniseni sinika amandla nomusa nothando lwaNkulunkulu igama likaYise nomoya ogcwele.